Amen. Bathi iphuzo elikhulu ngifuna libambe bazali bambani la. Bambani la. Njengoba sithe uJesu owomuntu nomuntu ngamunye ukuthi azamukele lo. Njengoba sithe izwi kaNkulunkulu yile ukungena umuntu nomuntu ukuthi limsize yena empilweni yakhe. But guess what happened? Into eyenzakala ebuhlungu manje ukuthi thina njengabaholi befundisi sizama ukubamba abantu sibakhamisise. Sibafaka izwi. Bakhamisise bafaka kanti yinto yomuntu nomuntu ukuthi enze njani. Azidle samfaka umuntu esafika sesemncane bathi umuntu uyakhula afunele lapho nazizwe ukuthi ngidinga ukudla okuyizwi kaNkulunkulu azifundele yena abantwana umuntu useyazazi ukuthi impilo yami ngakwezimali financial fanele ibuze ibalance izwi kaNkulunkulu fanele ngifuna ukuthi izobhalansa kanjani financial izobhalansa kanjani ngokwempilo emzimbeni izobhalansa kanjani mentally ukucabanga emqondweni uwe ofanele uhambe uzondle ngezwi. That's right. Uwe uhambe uzondle ngezwi. Because thina ngasondibala la sondana nawe ngezwi sinosakufunda wabobheki every day. Iqembu laNkulunkulu liyadelay ukuthi asiphumele phela manje sesigcwalisiwe asiphumele sidle umhlaba. Ngicela delay. Yeah. Amen. Bazalwane nathi ukuthi problem esinayo yini? Iproblem esinayo sinevangeli lezinto. Sifuna ivangeli lani? Sifuna ivangeli lezinto. Abantu baye basontweni hayi ngoba befuna uNkulunkulu, hayi ngoba befuna into kaNkulunkulu. Baye basontweni ngoba befuna ukuba nje just successful. Just successful yena, abe successful yena. Makunashiyelwa ngezinto ezomenza ukuthi abe successful. Akazi ukuthi uye kufanele ibambele ufish. Ngeke uloba nje ufish every day. You must grow. Ukwazi ukuthi ufish banjwa kanjani. Bese uthatha initiative uhambe uyachela inyodwe ufish uzuphile abantu bazalwane. Asikwazi ukuhlala udwetshelwa njalo ufish. Khula mzalwane. Wasifundela izwi. Izwi kanti hlebo ufunda walulika wena liwenza wonke umsebenzi empilweni yakho. Amen bazalwane. Liwenza wonke umsebenzi empilweni ophelele. Awusuka ufuna ukuncika uyafundisa uncike kwaprofeti uncike kwaapostoli uncike kubantu because ekugcineni kosuku babebona ukuthi uyavila ukufunda bazodlala ngawe. Bazokwenza njani? Bazodlala ngawe because bazokutshela njalo bazokutshela ukuthi phathi imbewu ka400 rand. Phathi imbewu ka400 rand. Uzola izinto zakho. Akanazinto ayiphethe izinto isezwini. Why bayena wena ezwini? That's right. Why bayena ezwini? Kodwa abantu bayabegijima beshesha because vele bafuna uNkulunkulu kodwa bafuna izinto kaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu uyibekele indlela ukuthi bayithola kanjani. Abantu bazalwa uyibekele indlela ukuthi ungayena uyithole iBhayibheli uqale insiwe umuntu othemba lakhe liwakhe. Yeah. Yeah. Themba izwi kaNkulunkulu. Hey. Sizobona ngani ukuthi lithemba izwi kaNkulunkulu. Uma ulithemba ukwazi ukuhlukana naye. Umuntu akahlukani nethemba lakhe. Yingakho kukhona indawo engoma ethi themba lami lona onyuka othemba lami themba lami umuntu akahlukani nethemba lakhe. Lana ngitshela mntaka umuntu uAbraham wayenethemba lakhe alongu-Isaka wathiwa Abraham lona lethemba lakho wathi uNkulunkulu ngithatha ungenzela umhlatshelo wanyuka kunzima wahamba ebubula phakathi kwakhe uthi ngoku-Isaka ngokwami yonke ithemba lami likuye yena lokuthi uNkulunkulu kodwa ngoba ngithemba uNkulunkulu onginike yena themba uNkulunkulu onginike yena nesiqiniseko sokuthi ngizobuya naye nesiqiniseko sokwenza njani yingakho mayesha engcwabeni uhlala ngathina nomfana sinjani siyabuya wena hope yokuthi noNkulunkulu angimethembayo noma semnikeni into eyithemba lami lokuthi ngizophila emhlabeni through yena abantu bazalwane ngiphelelise iphupho uNkulunkulu anginikeze lona ukuthi I will be the father of many nations. Lisazoqhubeka ngoba nangu khona ubani Isaka. Mayibonke igama likaJesu. Amen. Ngithi mina inkinga enkulu ubona ukuthi abantu abalithembi izwi kaNkulunkulu awuhlukani neBhayibheli uma uthemba uNkulunkulu themba izwi kaNkulunkulu futhi akufiki la ukuthi mina sengiyalazi phelele. Yes. You always know uyazi njalo ukuthi kuncane la engikwaziyo kaNkulunkulu. Yes. So ngakho always ngaso sonke isikhathi angihlale njalo
kaNkulunkulu lila eduze kwami. Nilifunda ngilidla amen bazalwane. Ayifunda ulidla kuphela. Even in your sleep, deep sleep ulele. You must have izwi kaNkulunkulu phakathi enhlizweni yakho. Omeditate ngalo amen bazalwane. Omeditate ngalo because liwuphila kwakho. Amen. Liyimpumelelo yakho. Amen. Linamandla akho. Amen. Hallelujah. Lewudumo lwakho. Iyo yonke into yakho. Amen. That's right. Hallelujah. Ngibonga igama likaJesu. Amen. Ake ngifunde lapha kancane ngizwe ukuthi uthi arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Bazalwane, ithemba, inkazimulo kaNkulunkulu. This is the only hope we have. Nezwa bazalwane, ithemba sinalo inkazimulo kaNkulunkulu. uNkulunkulu asithebo. Hallelujah. That is our hope. Nezwa bazalwane. Asihambeni masinyana bani nami siye encwadini yabasebenzi. Ngifundile last week chapter 5 verse 1. Sizwe ukuthi kuthiwani ngale ndaba kaJesu. Romans chapter 5. Ngizama ukuvula ngisheshe ngoba angifuni nihlale kakhulu ngiyashesha ngibhore. Umuntu bayengasaqedi. Ngibone last week. Ngibonile bese ngikhuluma ngeke. Mhlawumbe uyedwa noma babili bebisana. Amen. Hallelujah. But fanele ube ne big heart. Ube nenhliziyo enkulu. Umuntu fanele nenhliziyo enkulu. Ungadeli izinto zikabani? Ungadeli izinto enkulu, ube nenhliziyo enkulu. Amen. Ube nenhliziyo enkulu. Create yourself space sokuthi ngifuna izinto zikabani? ZikaNkulunkulu. Usho nje umuntu oboza I need more of you, oh God. I need more. Amen. Hallelujah. Funda chapter 5. Uthi ngifundele mina ngoba usungisikhala. Ngoba seRoma ne? Chapter 5. Siyahlupheka ngoba shumela sipulpit shumela sijahile. Noma siyixoxa sihlezi phansi. Siyixoxa kumnandi singajahile siphuzile. Amen. Awuthi ngifundele lithi ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Sinokuthula kuNkulunkulu inkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Sinokuthula sesilungisisiwe manje silungisiswe ngoJesu anizobazalana. Silungisiswe ngobani? uJesu. So ke then phakathi kwethu noNkulunkulu sekunani? Kunokuthula. Akusekho ulaka. Amen. Because uma uhamba emhlabeni uphila ungena Jesu ungazange uhlangane noJesu uhamba uphansi kwewa lolaka likaNkulunkulu. Uhamba uphansi kwani? Uhamba uphansi kwewa lolaka likaNkulunkulu. Mawuhamba ungena Jesu empilweni. Iwa ke into eyingozi. Iwa into enjani bazalwane? Othi ufanele uma ungabe uphansi kwayo uzama ukuthi ugquma masinyane siphume ungaze kufike la khona lithi vosho icindezele khona kuphele ngawo. Amen. Akufanele uma umuntu uhambe uphansi kwewa lolaka lukaNkulunkulu. uNkulunkulu unalo ulaka bazalwane. uNkulunkulu njani? Ulaka lakhe luphezu kwabantu abangamfuni uJesu. Yingakho iBhayibheli mawufunda encwadini kaJohn chapter 3 lithi iBhayibheli uYesu uyayithanda indodana konke wamnikela kuphi endodaneni. Bese intona indodana unokuphila phakade kodwa ungenayo indodana kaNkulunkulu intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Amen. Ukuthela uNkulunkulu njani? Yiko manje sithola naselithi khona sinokuthula noNkulunkulu. Ngayo inkosi yethu uJesu Kristu ngoba simamukele samvuma sesinokuthula noNkulunkulu. Nezwa bazalwane. Hallelujah. Asiqhubeke. Bese lithi sinokuthula kuNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu Kristu. Ebese lithi okungaye yena noJesu sinokungena ngokukholwa kulomusa esimi kuwo. Amen. Elithi okungaye uJesu
ngokukholwa singena emseni ezozalwane. Njoba simila siphilile namhlanje. Njoba sila uma ukholwa ume phezulu komusa kabani? kaNkulunkulu. Manje njengoba ume phezulu komusa kaNkulunkulu uphephile. Amen. Uphephile uma ume phezulu komusa kabani? Yonke impilo siyiphila ngomusa. Yonke impilo siya-understand, yonke into siya-understand ukuthi ingumusa. Even ama-achievement wethu, yonke into siyi-achieving esinayo, we understand ukuthi umusa. Yini bazalwane? The day wafika la, khona ungasazi khona ukuthi umusa uzothi mina. Uzothi mina. Mina nginemali. Mina nginokuthi. Mina nginamandla. Mina nginokuthi. Mina ngine-degree, mina nginani. Because you don't understand ukuthi uzuyithola umusa. Amen. Asiqhubeke. Siyabule nkazimulo. Bese okungaye sinokungena ngokuthula kulo musa esimi kuwo. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. Ithemba lethu bazalwane likuphi? Sethemba inkazimulo kaNkulunkulu ekithi. Sethemba bazalwane. Sethemba inkazimulo kaNkulunkulu ekithi. Because inkazimulo kaNkulunkulu ekithi yiyo esenzela konke. Inkazimulo kaNkulunkulu ekithi yiyo